Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Bonani molweni obushengi dimelang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto ezizasithembuno ke ndiphila niphile nje simukhulu ukuthi subscribe cela ucindezele kuze uqala nqa ukuthola amavideo amabesa poster siyabonga bafashion sibile futhi phela ezinye ezinje phela ake sikhuphuke nazo ngalesikhathi lambe sifuna ukudouble thina ngempela phela usodubulana bathi Luphi nalo shintenzeka ngempela ubothi usodubulana phela ngempela ubese wathi nje phakathi netrend yakhe wasededela ulwazi oluthize olukuthi ngempela uzokhipha ingoma kuyaziwa ukuthi uSodubula bekukade wayethembisa abantu impela nje kusula ngempela phana 2021 wayethembisile ngempela ukuthi uzokhipha lapha ngempela ukhangelani ukuthi uzokhipha ukhangelani okuyi-album yakhe ayibiza ngegama layo ethi isihloko sawo uzoba ukuthi ngempela i-long service okuthi ke yagcina ngaphumanga lo nyaka loyo ukuthi abalandeli bathi bona badinga ukuthi ekhiphe osazwayo ngoba osazwayo bayakhiphile ngo-2020 babade bebancane ngoba uzingoma impela nje engaphosisi ngathi naze u6 zengafikile impela ku7 Shuthi ukuthi ke zezingako ngempela ingoma yakhiphile base balende bacela ukuthi ekhiphe futhi osazwayo ukuthi futhi usekhiphe osazwayo shuthi ngokwakhe noma ngakushiyo yena washo ukuthi ngempela bese ukuthi yahoxa iCD yakhe ngempela phana long service yakhe okhangelana okanye Dr. Khangelana yahoxa shuthi bethe uzokhipha kulona unyaka lona esibukona u2022 okubese ukuthi ke ngempela bese dedela ulwazi oluthize besingalindele la khona the uzokhipha khona iqembu elisha osibali la ngempela kuvela khona ukuthi uhamba nobobo kanye nomunye ubhuti nje ngiyaxolisa kakhulu ukuthi angimazanga igama lakhe bengibathi ngalicinga ngempela cha angozange ngolithola kodwa yena ngempela phana wathatha nje kwi-CD cover yabo aveza khona wathi osibali shuthi ngempela kubo ukuthi kuneqembu elishaceke azokhipha kulona la khona veza khona ingoma yakhe athi izoyikhipha nabo abazoyikhipha bona isihloko sayo album yabo noma iCD labo soba ukuthi ngempela lethi amazwibela Yathembe one CD cover lapho ke ibhaliwe nje khona lapho ke phambi kwakho njengoba ibona ku screen ibhaliwe ukuthi osibali amaswidi kusho into enzekile ukuthi sedubulana uthema ikhipha le CD cover emayiveza wayiveza wasebhala caption thizeni kulo nekhasi lakhe ngawa lapha phela mhla ka10 kuona uJune la khona abhale kanje nawo sizo sikamaskandi sinathulela nansi i-exclusive album esiyenze nensizwa ezikhona endimeni ethi osibali isihloko sithi amaswidi imininingwane yayo iyeza maduze Lena iCD cover outfit by Bogatman Rusty Sun City Bogatman la ngempela sethe khona lapha iBogati wasethi Luphi kanti #Luphi la ngempela deveza khona ke ukuthi ingoma intsha ingoma ikhona futhi ingoma iyeza kahle uzoyidedela nje kungaphela isikhathi singakanani la khona deveza khona wase kuba ukuthi naye vele bobo umfana wepiki naye ubese futhi waqhubeka wangezela futhi amagama ngaphezulu ecela ukuthi abantu beseke iqembu elisha leli abazolidedela lapha ngempela enensizwa eseyikhona endimeni wasebhala ukuthi #uDSD naye mhlawumbe video khona kuzizwa kancane la uthi khulumela khona yena ubobo esho ukuthi akasekwe ngempela ucela usupport kulona iqembu leli elisha Bingelela nonke bathandi bomculo kamaskandi nali iqembu elisha nginethulela lona osibali okhulumayo ubobo umfana wepiki bafowethu sicela izandla zenu nisisupport nisithenge injalo indaba ube ukuthi ngempela ubobo lapha ucela kanjalo usupport kodwa abantu abaningi bebeyibuka lento lena beyibuka ngalingihle ukuthi uSodubulana uthembise ukuthi ngempela uzodedela long service bese kube uthi uSodubulana yena kodwa manje sezokhipha iqembu elisha okungosibali okube ukuthi ngempela bese bekhuluma ngabantu bethi bona kahle babona sengathi kwasihloko lesi kumele sishintshe la ngempela utholela khona ukuphawula kwabantu bekhuluma nje ngendlela abathanda ngayo ukukhuluma bona besho bethi ngempela isihloko cha bona bathanda ukuthi ngempela kumele kube sinye isihloko hayi lesasibhalile la ngempela ukuthola khona lapha noSimangele Sima uthe sacela usishintshe lesihloko sealbum #Luphi basho njalo ke lapha ngempela omunye lapha ngempela Amanda Dlamini yena uthi na isihloko sithi Luphi ngeke sizwe ngawo wathi mana ngibuze kahle Luphi waseshaya ngesimali sakhe futhi ngempela abantu baningi bakholwa ukuthi ngempela isihloko bekumele sibe ngento etrendayo njengamanje njengoba nje manje trenda ngempela ukuthi Luphi ake nawo ushuvo lokho phasa komsethini usicabanga ngeqembu elisha elikhishwa uSodubulana nangokuthi ilong service sithe ukhoxa kancane njengoba lesithembisile uSodubulana ukuthi uzodedela yona usho ucabangani ngeqembu nehloko sakhona futhi njengoba impekhala nje impela bethi sengathi isihloko besingashintsha sithi Luphi shuvo lokho phasa comment section usho ucabangani bese ubothi nawe sidimana ngokuzayo